Awubandla yazi vele inqamuke. Awubandla mhla ka-2 ke namhlanje, mhla ka-2 is Tuesday 2 December. Mhla ka-2 December bona ithengile le ndoda nawo uTikTok ngeke usale uTikTok. Angithi le sinkwa isazoyikhipha nerami vele. Ngeke usale uTikTok ibivele ifuna wona. Nawo lo TikTok nasi nesinkwa iphuma khona ka-Checksave. Wabona? Nayilona yabona bekubani isikhathi lesana mase 7:20 noma wonayo 7:21 ubhekala ngenzansi usho ukuthi ubani 18 second 21 18 second no 42 second 21 minutes after 7 42 second 21 minutes after 7 yilo inamhlanje njalo mhla ka-2 sazozowa ku-date nakusaqala phezulu ugwayi lona bandla hayi ugwayi lo ngithengile ngodinga washo uMadesi ukuthi wadubuleka ekhanda ngawudinga ugwayi kwase kuzoba rainbow nayo redo TikTok 1 kg now 14 rand 99 now TikTok 1 kg yebo bese kuzoba sadlula sathi Sasco premium slice 700 gram 14 rand 99 nawo ilo Sasco bandla lo Sasco awu fresh sadlula sathi imana cubes 6 chicken 5 rand 99 nayo le imana cubes besafuna ukusho kuMadesi ukuthi lesinkwa lesi sewabekile amanzi etiye yabona sewabekile uMadesi amanzi etiye lana nawayeza usho ukuthi ufuna nayo yabona isekhona njobesho nje uMadesi seniyayizamela nje lo ntoni nayo irama soyibona irama isekhona yadilathi le yakhipha ngayo sisi nayisekhona soyicoba nje kamnandi kule sinkwa ayidlele wasadlula sathi ngathi nakho nayo lempuphu yakhe isekhona athi emini uzodla suthi isinkwa manje vele uzoqeda ulofu ngoba nayo izolo ulale engadlile udlela wamaphetshisi uMadesi yabona nawo lo sekhona uzopheka nje futhi isali mhlawumbe akwazi nokupheka iparish kusasa ekuseni wabona uzoba nawo ama-tidbits asekhona khumbula iphendula le ethenga bikhona noma ka-Shoprite iphendula lena kusazoyithenga ka-Checksave noma ayikapheli abantu wabona ama-tidbits asekhona iphendula lena asekhona kodwa ngicathi kusele 6 santi ifaka nga-2 vele uMadesi sawoti nawo usekhona khumbula kade awuthenga khona ka-Checksave nawo sawoti usekhona athi ubopha ngoplastic phela lo lezinto zihlale zi-sealed nawo noshukela usekhona uzokwazi ukuphusha mewuza uMadesi usazolenza itiye mhlampe angalenza kathathu kulo shukela kodwa uzolenza kabili manje njengoba edla nesinkwa bese-ke uzodla kamnandi namhlanje ku-TikTok yabona-ke ukuthi uMadesi uyilo nto njengana sekubona mhla ka-2 ukuthi uyiphathanisela kanjani nakho-ke hhayi-ke gcine singayanga kwi-date lana baxola abantu kusho ukuthi lezi zinto zibe emalini sezizonke ngizama ukuqondisa le receipt zibe emalini sezizonke uplastic ube uphethe-ke uMadesi nje ukubona ningawuboni lana ube uphethe uMadesi uplastic wayifakela kowakhe zibe u-56 rand 95 lezi zinto yabona kubani 42 second 21 minutes after 7 mhla ka-2 December 2025 ngibona kusho ukuthi nakho-ke uMadesi usasho ukuthi iyenzeka le nto yabona izolo angithi ushilo izolo kade kumhla ka-1 uthi uyile endlini encane hawu uye kabili futhi uphinde waya futhi ntambama yabona uphinde waya ntambama endlini encane eyibo ngathi simile uphinde waya futhi uMadesi wayesaqhubeka ngibheka le video lena kunake uphinde waya ntambama kusho ukuthi nanamhlanje kuseni mhla ka-2 futhi waya yabona kusho kulo December nje kusuqalile useye kathathu uMadesi endlini encane useye kathathu soke sibone ukukhumbule uNovember uye ka-8 sekathathu kulo December cathi kuphuma lo kwesisi njengoba ngisho nje okay hayi soke sibone Madesi hayi uzobona ungena nini live usakwa-save nje lama-data afakile hawu uyayifaka imali ku-PayPal nayo izolo uRedeemani futhi uMadesi luke eyifakile nje imali ku-PayPal kulula futhi usayi-odele ku-Uber njengoba kuwo-Christmas yawu ufuna ukuyitholela iwayini khona iwayini azolithenga kalo e-Spar khona uSpar ngo-Uber lapha ePark Lane khona iwayini efuna vele lithenga uMadesi yangicathi lo 106 rand ngo-Christmas njengoba newayini lakhe for ukuthi hayi lonto njena
bese ngena live bambone uMadesi unjani ume live eyiphuzela eyihlalele nje yedwa la. Okay, hhayi-ke mhla ka-2 December, soke sibone December, suye kathathu njalo kulo December, izolo uye kabili waya futhi namhlanje kwesithathu. Soke sibone ukuthi uDisemba uyopheleka kangaki endlini encane. Uzodla itiye nesinkwa manje uMadesi agcobele irama yakhe. Hhayi baphila sebephila-ke abantu, sobonana emini bese eyiphekela iy'nyawo nophuthu, yabona. Okay, hhayi baphile sebephila-ke abantu, sobonana sisazobonana. Zikalungi into zamaDesi, into mase yilungile angithi uyoshutha futhi sedla into ezimnandi nje, faka oshizi. Cabanga kumanje uzubona ukuthi indoda eyizamelayo, uzogcoba isinkwa, akanapholoni akanalutho, uzogcoba nje le rama, vele-ke imnandi delight. Coba le rama ayiphuzele netiye, adla sutha. Okay, abaphile sebephila abantu, sisazobonana. So right.